I briefed the ANC provincial leadership on this matter. I want to go to the Integrity Committee. As these processes are unfolding, I want to go to the Integrity Committee. I am clear in my mind. Ngokwembiko ephutshukwe ngempela sonto, uMakhura usolwa ngokuhlomlisa isikhulu sikahulumeni ithenda elibiza izigidi zamarandi lokusabalalisa impahla yokuzivikela ku-COVID-19. uMakhura uthe uyasemukela isinqumo se-SIU sokunikela enkantolo yamacala akhethekile ngalolu daba. Uthi usigunyazile nesicelo se-SIU sokuthi kubuyiselwe yonke imali yombuso eyachithwa kuleli thenda. Ufuna nokucacisa nangencwadi efungelwe efakwe owabe eyiCFO uKabelo Lihlonya enkantolo yamacala akhethekile. Le ncwadi idalula ukuthi uMakhura kanye nowabe engamele ezempilo eGauteng uBandile Masuku kubalwa noyinhloko yalomnyango umkhululi Lukhele banikeza amagama einkampani okwakumele ziqokwe ukusabalalisa ama-PPEs kulesi sifundazwe. I have written to the judge to say in the judgment that was correct, that we are happy about the judgment, that money must be recovered. uMakhura umile kwelokuthi yena akahambisani nenkohlakalo. The only thing I'll fight for is my personal integrity. I have nothing else than my personal integrity to defend. Ngaso dabeni lo-COVID-19 ongoti bathi isinyathelo sokwehlisela lelizwe esigabeni sesithathu se-lockdown sithela izithelo ezinhle, kepha ke lokho akusho ukuthi lempi isinqotshiwe.